Ngiyakutshela Khumalo nawe Mbotho. Bamshacishe bambulala uNkazimulo khona la endaweni amarasta. Baze bamkhomba ngesibhamu. Kwabaleka ke lokho kwakho. Into yanini leyo Zuma? Khona nje ezinsukwini. Okusho ukuthi okuwumfiliji. Khona usuka ngena ngale gijima ngena ngecaba. Hey ngethuka mani lapha endlini. Wayibalekela zona ibhamu lezi zamarasta. Ngeke nje ngiyekele yami ingane ixhashazwa amarasta ngisaphila. Futhi lento ayiqali ukwenzeka. Uchaza ukuthini manje Msholozi? Isidudla lesi sakamakhelwane sake sifika la sazongitshela ukuthi kade bebaleka benoNkazimulo. Bejahwa omunye umfana ebahubha ngesibhamu. Usho lesi sidudla esinamanga. Ingakho phela ngasinakanga. Ngoba vele ngiyasazi siwubu lukabhejana. Futhi ngangambuza noNkazimulo ngalento. Manje sengiyabona ukuthi vele kanti wayiqinisile. Madoda, nginecebo. Ngithi mabafunwe laba bantu. Bafundiswe isifundo. Ngeke ingane zethu ingaphephi. Oqala mina ngilengane yentombazane. Yakhuluma ke manje mfethu. Yebo, abafunwe labafana babanjwe badalatshwe. Abafe. Yes. Bakhiphela ingane yami isibhamu labafana. Hayi. Abafe. Madoda, kumele silishanele licwebezele ilokishi leli. Akusukume, akusukume njengamanje. Kuyofunwa lezinja zosikhotheni. Hhayi ke madoda, mina ngizonithinta maduzane nje uma sengilungisa insimbi yami. Sathi ukuyigcoba kancane ngamafutha. Yazi indawo yangakini ngiyayithanda futhi. Awu baby kanti mina nginjani? Nawu muhle Bridge isithanda sami. Ngiyakuthanda njengendawo yangakini. Awu kanti unjani everele mina uhlala ngakhona? Uma ungasangiboni mina usubona indawo yasekhaya ngila eduze kwakho ngimuhle kanje. Ko-right nakhona. Kodwa nawe uyabona phela la ukuthi ngiyahephela. Futhi ngizileke nange-elele nomuntu. Ngifuna siye khona usushaya kwakhe. Ufika nje usufuna ukuyoshaya amagwaragwara ko-under the moon awukanye nokuya nje ekhaya-ke uthi uyovakasha ubone ekhaya ukuthi kunjani. Wangisendela nje iy'thombe zakini ku-WhatsApp. Yini-ke le ngaka kumele ngiyoyibona kini? Baby, ngangazi uqinisile ngempela uma kuthi uzohlala la. Manje-ke somalani singayikini kade phela ufuna siye kini. Usho endodeni baby, sambeni manje. Kukhona kwama uSikhanyana noma sayidaleleke. Intathu thuntu thuthulu. Nakini ugcwele udade umsakazi aphathe nayi-TB. Awu ubala lo, sambeni cross of shine amagwaragwara laphana. Senze nemovie yethu phela blue yabo. Wangihlahlela amehla usho into ongibizele yona. Ye wena, ungazi phela kuhlahlela amehlo. Pho uzongenzani eyawukhulume wena ngichithela isikhathi jahile. Awusho. Le ntombazana ohamba nayo ngalela langa, umngane wakho uyayazi. So James Bond wena manje usiyangicathamela, usiyangigada ukuthi ngihamba nobani. Usuhlulwa ukuphendula nje umbuzo olula, umbuzo simple. Ukuthi lo mbuzo wakho uyabheda, angisiboni isidingo sokuphendula. Sefake ngichaze manje ukuthi ngihamba noba. Okay, kulungile baby, siyeke. Manje akusho sithando sami. Alright, phela bese kukhumbule nje. Kanti ungibizele lo mbhedo wena nengqondo ebuyijama. Baba, anti indaba yokushada noSowa imisa kanjani? Uhloko wani lo manje ukhuluma ngalo? Lo wathi wena baba ufuna ngishade naye ngasahlukana nentombi yami engiyithandayo. Manje mina pho ngihlangana phi naleyo nto? Nguthathe ngikhuluma naye uSithoko wavele wangiphoxa. Ngasingadideka-ke mina. Ukuthi isilima. Uhlula intombazana nje izikuphoxe lokubhayiza kwakho. Mina ngenza into eshiwo wena baba, angibhayizi. Kusho ukuthi uma ngibhayiza ngibhayiziswa wena. Awuzukhuluma-ke nami kanjalo ngoba uzoze ngikuhlabe ngempama manje kubuye konke lo mqondo wakho obhayizayo. Ngisena ntombi mina ngenxa yakho. Yebo uyashima. Awuhlukane nami phansi. Phuma uhambe uyoshela mina ingabantu balapha. Dude, manje hambe kanjani leya event? Are they booking us? Abasibhedela ukuthi labana basithe soperformela mahhala ukuthi exposure. Exposure yani la bakhuluma ngayo? Ngase kube kune budget abanikwe yona. Like really? Nama ngazi Elkidi boy. Kuthi vele uyabona bethi la eMzansi ama-talent awathatha serious, awabukeki nje into esingayiphilisa ngayo nathi. Aye, exposure. Okuqala exposure ngesibeke isinto etafuleni boy. Eh mina nginomndeni kumele ngiwondle. Ngeke ngize nje ngiwondle nge exposure. Hey bafethu, welcome to eMzansi. Dliwa imali bese kuthiwa thina sidle exposure. Yini? Ngivimbelani? Yini ushawa baba buhlungu kanje? Nesibindi sokungibuza lowo mbuzo okokuqala nje ngenxa yakho. Hawu ngiyenzeni mina? Saqhubeka nokungenza isilima. Angithi uyajabula zifezekile iy'nhloso zakho. Ngisadidekile mina ukuthi kwenzakaleni. Uyayazi into ongimisele yona la noma uzongibangela inyongo. Bengithi ngizoxolisa lento eyenzekile kuwena. Sengiyabona ukuthi ngithanda kangakanani. Lalela la wejuluku umuntu wokugcina wena ongakhuluma ngoxolo. Usuyalazi into logama lokuthi ngicela ukuxola ukuthi kuchaza ukuthini. Chaza ukuthi uma umuntu uma selibonile iphutha lakhe asho lona bese uyaxolela. Bravo, 10 out of 10. Ukuba wakazi ukungixolela ngaba ngikho nje. Kodwa ukuze ngazi ukuthi uqinisile ngalento eshoyo, just do one favor for me. Anything for you Amahle. Ngizoyenza ngenhliziyo emhlophe. Take your apologies and stick them where the sun don't shine. And while you're at it, go to hell and see if I care. Sawubona. Yeah. Yazi ngine-show uthi ezolwini kubhizi. Kufunele ngileso wena emphambi kwami. Wadlala ngami. Ethi ngimi buya nje. Phela wena uphuma langa Scott uqobo lwakhe, uMiss Universe. Ngiyayiqala ke leya namhlanje. Ngisiza ngani futhi? Uba igama lakho. NguBlue. Ngiyajabula ukwazi Blue, mina nguMazo. Ngiyakusiza ngani manje? Ngizokhuluma iqiniso. Ngithe ngikubona ngahluleka ukuyibamba. Kuyaqala ukwenzeka lokho empilweni yami. Ngiyakuthanda. Hey nesikhathi sokudlala bomazi. Awungazi nongazi kodwa usuthi useyangithanda. Ngiyajabula bo. Blue ngikholwa. Angiyena umuntu onamanga. Lento engiyishoyo iqiniso. Ngiyakukholwa manje lento oyishoyo ukuthi iyiqiniso. Because nami le ngiyishoyo iyiqiniso ukuthi uyajabula. Okay, kulungile ke Blue. Ngiyabona ukuthi ushahile. Cela ngipha noma number yakho ngifonele. Cha kanti angijahileke ukuthi ifoni ngishiye ekhaya isayintsha futhi ngisaba nanegebengu. Hayi kulungile, vele nami ngisaye down. Ngiyathemba ukuthi sisazoqhubeka nengxoxo yethu. Kanti namanje ke besisangaqhubeka. Bengisholo ukuthi sibe nesikhathi esanele. Vele nisathunyiwe mina. Isona leso sanele. Eish. Ayi ngizokubona bethu nayi ne-taxi qhamuka ngoba uhlala ngala sisazoxoxa. Baluzwa kanjalo sekumele ngikhulume into eyodwa kwena. Hawu sis Pretty. Uphasa kanjani esikoleni uhlelo ukulalela into otshelwe kuthiwa yenze noma uqhuba ukweyisa? Ukuthi nje sis Pretty, i-wrong lento yakho yokuthi ungijuzela abangani. Isigcino phela sokugcina usungijuzela ne-boyfriend. Udake wena umthetho wakho usuyaphuza. Lalela lawe anto omdala la ekhaya ugcine ngci ukuhamba no-Amahle. Uyangizwa? Angiyifuni ikhohlakala la ekhaya. Ngiyezwa sis. Sengikhathele ukukhuluma indaba zenu namakhehleni. Bamshiya kancane lo Amahle wakho. Anginxusi bamshiya bamkhipha amehlo namazinyo. Ukuthi nje wena sis Pretty unenhliziyo embi. Shut up wena. Uma ke ngezwa ukuthi ubona lesikhohlakala esu Amahle, ngizokuthatha ngikuyise emafamini ngikushiye khona. Ngibuye yezwa. Ngiyezwa sisi. Siphesheshisa phela. Ngisho izinto abantu engizenza lapha. Sizongicela ungangizwa kabi ukuthi ade ngibuka lento yenziwa kodwa ngingazi ukuthi ngikutshele kanjani. Vele usho nje ayikho indlela. Indaba ka-Olwethu ibuhlungu lento. Unani Olwethu? Khuluma phela unani Olwethu? Kade ngitshela uBrenda ukuthi akutshele kodwa ulokhu eqhuba inkani yakhe nawe uyamazi ukuthi unenkani enjani. Ayisiphe uyekela ukuya le nale nale nale. Khuluma. Asibulalele lezi nja wena Khumalo, siyigqibe khona futhi. Ya uqinisile baba. Asiyibulale lezi sikhathele ibona. Shaya into ife man, shaya into ife man. Ngeke baxhaphaze ingane zethu sisaphila, bafe. Uma sizobayeka, bazosidubula njengomtshalo. Asife lezi nja lezi. Akuthini kade ngolomtshalo. Singabangani bakhe. Abangani bakhe bakunuka yini wena, he? Ngempela baba basebe basifuna uDisemba yena wadubula umtshalo. Unamanga wena man. Dude, Inena nodubula umtshalo. Eh, Khumalo wenza kancane man. Ngathi ngiqede ngalezi nja. Suka, suka, suka. Ngiqede ngalezi nja lezi. Siyaqalisa. Nangilomfana ohlale ngijaha ngalana. Ukulubambe mfana wami, ngizokuchitha ubuchopho ngenhlalo. Kade ngitshela uBrenda ukuthi angafihle indaba yakhe noThulani ngoba izomqhatha. Wangitshela ukuthi ayihlangene nami yodwa. Kusethi bozi uthini? Ungakusabuza lutho, phuthuma baba kushubile, kuyabheda ngisenkingeni. Okay, ngisendleleni ngiyeza manje. Ngiyabuya ngifuna ungichazele yonke lento ekhuluma ngiyizwa kahle, yazi? Cela ugoduke manje. Angifuni ulimale. Iyaphela namhlanje impilo yakho ngoDisemba. Ini angifuni ngihamba nani nami. Suku, awungilalele nje kanye wenza isho yimina. Mawulimala ngami ngenze njani? Hamba manje, usuke ufonela ubaba wakho mhlawumbe nangasiza kulolu daba. Angifuni. Yo man, indaba ndaba zabantu wena ujwayela yabo. Ubiza bani ndaba zabantu? Ngithatha kanjani ngithatha kanjani? Uzama ukwenzani wena? Ngicabanga ukuthi yini? Ngihlebo wena baba impama ezokuvala amehlo noma ezongijwayela ngakho. Sihlangana phi nendaba zami? Sihlangana phi namadoda ami? Njengoba usupereza yazi ukuthi ubethini kumina. Yeyi, anginendaba ukuthi ubethini kuwena. Angifuni ukuphinde kubona ukhulume nosizwe. Siyezwana na? Uhlanya ngempela wena. Mengise esibhedlela seyinhlanya ingaze kubona abantu abaningi ukuthi uyahlanya. Spe, awusesiyena umngani wami kusukela manje. Vele ngisiyena umngani weyinhlanya. Sengidabukela usizo umuntu isingane yathulana. Mawaphinda ukhuluma ngale nto, ngizoba ngitshela kuthiwa ngagxoka uye kubo gaxela. Ayo ngiyaphansi wena msangana nalo matapodaka wakho. Uqoqo kuhle. Kwenze njani ahlahla amehlo siyanuka yini? Mbali, ufunani la? Ngihamba nendoda yami sizosijabulisa njengoba nenze nje nani. Umthetho wabhola nathi ungiqondile wena. Wo, ake nimeni kwenzakalani la? Mina ngithandana nomini ngoba u-Amahle wangijethela. Kwase-ke ngaphatheka kabi wangena umini wangiduduza sasisaqabulana. So, manje plan ngicasulwa yini? Uthe jwayele. Yini manje plan yini? Uma encane philana ufunda ukulinda uze utshethe iphawula. Awukhulume wena. Wase wangena-ke uPhilani wasibamba siqabulana nomini. Wase wangishaya kwaze kwalamula usizo. Unamanga lo. Ngithe thula wena. Akutheni nathi asihambe. Akekho umuntu ozohamba la. Khona into enukayo la ngifuna ukwazi ukuthi yini ngeke ngize ngenzeke isilima. Wena mina ngizokufaka impahla hlala phansi. Khuluma wena. Umini ubethandana noPhilani kodwa manje sethandana nami. Besithi somtshela uPhilani. Wena usisi wami ubhizi nendoda yami. Uyazi uyangiyisa ungiboni kahle. Indoda yakho akaze asho nje lokhu ukuthi uthandana nawe. Imani guys ngisacela ukuchaza. Shut up wena silima. Hey wena uyaphi? Asizangane thina baba. Asazi nisishayelana. Thula wena sikhotheni. Thula. Sithu umkhopho uyamizwa. Siyaxolisa. Ngizogcina ngci ukushaya ingane zethu kuyibhuku. Ngize ngishayise. Wena mina ungenza isilima. Lelo nasi vele kade ngayiqala into enenzayo. Kwenziwa mina isilima la. Philani, don't come here with your bullshit. First of all, I told you that what you saw with me and Nati wasn't what you think it is. Wafica ngiqabulana. No, Wafica it wasn't. ngiqabulana. Come on, it wasn't like that. I'm telling you, it wasn't like that. Uyaphika There's nothing shuthi. going on. Uyaphika There's shuthi. nothing going on. Uyaphika. There was nothing, but now there Bese ngiyabona kuyini is. kanti? Now we're dating, but then Ngabona no, don't ngamehlo, come here. ngabona You're ngamehlo. dating my sister, aren't Ngabona ngamehlo, you? You're ngabona dating my mina. sister. You're dating my sister, aren't you? You're coming here and telling me you're pouring water on my face, but you're dating my sister. Shuthi uyayiphika lento le. So all this time you've been dating my sister. No, don't come here with your bullshit. No, don't tell me that, please. Ngikhuluma kuphela yini? No, please, and you know what? Just leave me alone. I do not have time for this bullshit. I do not have time for you. I have nothing now. I have nothing to focus on. Okay. And you have my sister, right? Ngiyakuyena phela uNathi. Then why you stopping me? Why are you stopping me here? Ngiyakuyena uNathi ushiye mina. No, this is just bullshit. Don't stop me again. I don't need you in my life. I'm tired of your bullshit. Okay, sengiyekile. Nami ngiyeka. Hlukana nami. Lalela wena. Kaloku ungena ubullshit wamasimba. Wena uyachitha vele lo Nathi. Uyachitha lo Oh, Nathi. Philani, so now the blame is all on me. Lokhu uvula umlomo. The blame is Lokhu all uvula on me. umlomo, uyachitha lo Nathi. Everything that happened, everything that happened, you Ngizokushaya omunye innocent. ugesi, ngizokunikeza omunye ugesi wempama. Like really now. Ngizokukhelela Oh, ngogesi. come on, Philani. Yabo wena. You end up hitting my sister. You're not gonna hit me. You can't do that. Ye wena sikhotheni indaba ungijwayele amasimba. Eh, ushaya banga isibhamu ekhanda. Ngiyabuza wena sikhafutini wangikhamisela nje. Philani, what's going on? Oh, Mama, what is this? Ngiyaxolisa Marazi, ngiyaxolisa my brother.